Siyathokoza mntana enkosi ukuba usihlanganise siyamakhosi nabantwana baseNdlunkulu uzobika ubunzima obhekene nabo. Sizwelana kakhulu indaba ezifana kungekho kokuqala. Umsebenzi indaba ezithothoswe wona unezinselelo ezinkulu okudinga kubhekwane nazo. Akufanele nje thina njengoba umntwana sizwa ebeka kuze kweqe kube buhlungu kakhulu umntwana evukwa umunyu eba nosizi ekhala phambi kwethu. Umntwana Amakhosi sidinga umelekelelo. Asikwazi ukuba sithi indaba ezithi sasuhlehla. Asikwazi ukuba sithi indaba ezitha shiya phansi. Thina ikhaya esinalo elombuso wobukhosi bakwaZulu. Indlu esinayo thina eyompheme wombuso wobukhosi bakwaZulu. Ubaba mkhulu ukhona engakufunda kuye. Ubaba mkhulu inkosi Manyala kaMthiyaqo. Ngabheka sekhona inkosi. Indlu yakhe yayinkulu, anganoma uzibiza ngeqhugwane ngoba yayinkulu. Ifulelwe ngotshani, kuyindlu yesintu. Kwakuthi uma kunephepho mhlambe lina nezulu mayibona ukuthi nayisuka utshani wayiphuma angabaleki athatha amakhwence ayikhwence ukuyikhwenca-ke uyibamba utshani bungaphephuki ufake izinti uyibambe uyikhwence indlu aqede lapha abuyele khona kuyindlu yakhe angasho ukuthi ngivulele nenye noma ngikhoselisini. Asinayo indawo yokukhosela thina. Lokho nje kwakusho khona ukuthi izinselelo awuzibalekeli ubhekana nazo ngqo. Kungakho nje umntwana kufanele ukuthi ngesikhathi esifanele simlekelele ukuthi kwenziwa njani ukuze umsebenzi wakhe awenze ngempumelelo. Kuyathokoza nemakhosi aseNdlunkulu nabantwana benkosi ukuba khona kwenu ningaka. Lokho nje umntwana kufanele kumnikeze isibindi, kumnikeze ithemba ngoba kuluphawu lokuthi indaba ezitha sisemva kwabo. Sinawe sidinga ukulekelela, sigcobe ikhanda lokuba siwenze umsebenzi wakho ungabi nzima, ungaziboni uyintandane uwedwa. Sinomthwalo ukuba lobukhosi kwaZulu sigcine phila. Sizinsika zobukhosi nabo abantwana baseNdlunkulu. Kufanele ukuba siqinise lezi insika. Sikwazi ukuba sime sibe qotho. Sigcobe ikhanda ukuthi kwenziwa njani mase kunjena. Akufanele ukuba iSilo simbuluze kube sengathi akukho konakeleyo. Kufanele ukuba umntana enkosi naye simsize. Isikhundla kuso sikhulu. Sinezinselelo ezingangomsebenzi nangesikhundla sakhe. Sidinga ukumsiza ukuze akwazi ukuhola lesizwe ashiye umlando omuhle. Kuyenye inselelo ukuthi ukhona abantu abaseduze kwakhe
owenkosi abangezile ngokuzokwakha lobu bukhosi bakwaZulu, abeze ngokuba kufezeke izinto ezifunwa ogovane babo, abangezile ukuzosimamisa ubukhosi, abangezile ubukhosi ukuzokhulisa, abangezile ubukhosi ukuzovikela, bona abeze ngoba befuna okuthize ongathi ngisho sekuthiwa ubukhosi sebulele bhu ngesisu, bayidlulele baye lapho kwenye indawo lapho besadliwa khona. Ngakho umlando ungasahlulela kabi uma ungathiwa sahlehla sangabhekana ney'nselelo ezibhekene nobukhosi bakwaZulu. Inkosi yethu siyayidinga, siyayithanda, siyikhonzile, kufanele siyisize. Ngiyakhumbula nje sabe saya singamakhosi le ophongolo siya kuyo, siyoyemukela, siyokhonza, sayishiya ngendlela ibeke enkulu. Akusho lokho ukuthi sefanele sime singaphili, kufanele sisukume phansi. Uma umntana wenkosi kuwukuthi kukhona isijwi angena kuso, atakule ukuze asebenze umsebenzi wakhe ngempumelelo. Umkhosi, isihlalo sobukhosi uhlele esihlalweni sobukhosi bethu, okufanele ahlale kuso enele, simsekele, simtshele uma kungahambi kahle baye akukulimala wena ngokulimala kwalo bukhosi, kulimala thina sonke ngoba obethu ayikho enye indawo esiyobalekela kuyo. Akufanele lo bukhosi bufele ezandleni zethu siphila, kufanele sikusindise uma kubonakala ukuthi buya bungenwa umkhuhlane, buya bulengela eweni. Ndabezi